Sanibonani kwa-TikTok nako-Facebook nje yonke indawo bafowethu. Sengithe ngithi ngiyahamba lapha ngiphethe induku yami lapha. Ngithi ngiyoshaya lapha ngase sibangavele ngashaya khona. Ngihamba nensizwa la bafowethu igama layo ushaya khona. Mina ngicase niyangazi bafowethu ngumjozana bafowethu abangangazi. Shaya khona bafowethu. Hayi yaphileka kuhamba kanjani? Ngiyabona lapha enkundleni zokuxhumana ukhiphe i-CD promo. Ukhiphe nomsebenzi omusha mfowethu. Ubanje lapha enkundleni zokuxhumana mfowethu umuntu nje uma efuna wenze njani chaze nje mfowethu. Hayi sanibonani ngiyabingelela ushaya khona ubingelela. Sengihlangane nensizwa yangakithi lapha umjozana. Hayi igama ushaya khona. i-CD i-album siyatholakala lapha enkundleni zokuxhumana. Igama nje moyisesha usesha ushaya khona. Naku-TikTok ushaya khona, naku-Facebook ushaya khona. Hayi konke okulapha phakathi ithemba liyabuya ithemba zonke ingoma ngikhande ngokuzethemba uthole yakho unalele yakho ngizobe sengizwa ngawe-ke nje useshe nje lapha kulokhu uza ku-YouTube shaya khona useshe nalapho ku-Spotify shaya khona. Ngiyacabanga ukuthi lo yedwa ungenile kuyoba intokozo kakhulu kuyo-eda kuko kona lokho kukhona lapha bese na-subscribe. Hayi sibonga kakhulu ngibonge nomfowethu umjozana lapha uyakhuphula amaciko akithi ngoba nje ngibona ukuthi hayi sengihlangane naye ngiyacabanga ukuthi okuningi sekuyoba impumelelo. Hayi sibonge kakhulu. Hawu sekhulumeleke ushaya khona bafowethu. Isacela nje nimsupporteni bafowethu. Ukusupporta ngakho ukuthi le video loba sishaya nje shaya khona umuntu ayidlulisele komunye. Nomunye ayishare repost. Yamazi umuntu wendaba. Yamazi umuntu wendaba. Hayi angimazi ngikhuluma kangaka. Umuntu wendaba ngumfowethu lomncane omhlophe. Lokhu uzasinako. Mina ngimazi ngokunaka. Umuntu wendaba uli-TikTok eliqine kabi. Awucele ukuthi apromote umuntu wendaba. Awumcele ukuthi apromote umuntu wendaba. Sinako. Hayi kabe yami angikwazi uma usashintshile lokhuzana igama usayibiza ngolokhuzana ngomuntu wendaba. Kodwa nje nkabe yami ngiyakuthemba lapho ukuthi hayi yabona ungaliphusha iqhawe ngoba hayi sasisonke yabona kahle kahle wena ungasekhaya kitchen nosibashe lapho kube kanjalo. Hayi siyabonga-ke siyabonga shaya khona kabe yami. Hayi mfethu izogijima kakhulu yabona namhlanje i-3K. Yabona nje ngoJune ufikile 100,000 niwa yimini iyibusiso njengegama lami. Hayi siyabonga kakhulu. Ya bafowethu sibonge kakhulu kubafowethu. Ushaya khona kuyo yonke i-social media ku-Facebook ushaya khona ikakhulukazi bafowethu cala nimsupporteni lapha ku-Spotify naku-YouTube shaya khona. Ngizozama uku-edita mase ngifake ivideo online lento esiyikhulumayo. Siyabonga kakhulu bafowethu. Cala nimsupporteni umfowethu akhuphuke. Senquthuke lapho sikhona eSpa. Siyabonga bye siyabonga bafowethu siyabonga. Umuntu useliselepe impela nangu nomanqele ngahamba naye. Uzovela kwivideo Manqele. Uzovela kwivideo Manqele. Wathi siyivaleke ivideo. Umabanga hleli. Lana hamba khona sempilo TikTok nje. TikTok.